Hhayi-ke mhlali ngikubingelele. Manje ngibuya ney'ndaba lana ezithi uThobeka Majozi, lo phela esimazi ngokuthi umama womntwana kaCassper Nyovest, usolakala ngokuthi engathi uzithwele. Okusho ukuthi nje bezithwele nje umntwana wesibili okabani, okaCassper. Kodwa kunezinkulumo eziningi ezikhona phezu kwako loko kuzithwala mawukuthi kukhona. Kodwa futhi abakabi sure noma u-gain-e i-weight or kanjani. Kodwa-ke sebethe bakhuluma-ke abazaziyo izindaba, awumeke-ke ngize nazo. Hhayi-ke uThobeka-ke Majozi njengoba esolakala ngokuthi ungathi uzithwele, abahlali bathi nje no, uCassper Nyovest kumele ayokwenza i-DNA test ngoba phela niyakhumbula ukuthi na-before kwake kwasolakala ukuthi ingane kungase kube eka-Andile Mpisane. So-ke manje bathi ubekade ecwila kuma-cocktail, after that usekhulelwe, angeke. Kudingakala ukuba uCassper enze ama-DNA test ukuze angabi u-stepfather ngoba hlampe lo mntwana akasiyena owakhe. Bamusola ukuthi lo mntwana angenzeka ukuba ungoka-Andile Mpisane. Kodwa uyabazi abahlali abafuni ukuthula nento noma kungekho sizathu must ukuthi bakhomente nje basebeshilo ukuthi uCassper kumele ayokwenza ama-DNA test angabi u-stepfather walo mntwana. Nabanye-ke bakhala ukuthi izinto zimane ukwenzeka eMzansi ngokuthi manje uCassper uzoba u-stepfather okwesibili kanjani. Kodwa-ke eyokuqala phela abahlali ingane vele ingeyakhe-ke uCassper, ikona nje phela ukuthi bakwasuke kwakhulumeka nje, but-ke manje bathi mawukuthi uzithwele futhi kuzomele-ke ahambe uCassper ayokwenza i-DNA test. Njengoba phela naye u-Andile Mpisane wayefune i-DNA test kuSithelo Shozi la bekade lo uma wey'ngane zakhe, kahle kahle lo onguma wey'ngane zakhe. Kushuthi-ke nalo kaCassper kumele naye ayokwenza i-DNA test uCassper ukuze abone ukuthi yena-ke lona umntwana ungowakhe yini, ave yini kowakhe yena u-Andile. Nje befuna ama-DNA test, shuthi into ayaziyo indlela ehanjwa nguye. So-ke asazi bahlali, asithembe ukuthi konke kuzoba settled kube right. And futhi hlampe-ke nje iy'nsolo njena-ke ezingatheni ingane ingekaCassper. Hhayi-ke bahlali, mina ngicela ukuphuma-ke lana-ke manje, ningakhohlwa ukungi-subscribe-ela, ningi-like-ele, ningi-follow-e. Ngizoleke nje nginitomulele izindaba kancane kancane, nginithanda ule.